usincede. Mama khuluma nami, ekhaya ngiyakhumbula nami, la noma bekhuluma nami angibezwa abakhuluma ngami. So hello. Uma sesibeka ipolitiki nokuthi yini yenzakalile before, yena umfana kwaGumede uMphilo uSminoff kwakuyistar. Buka ukuthi ugqoba kanjani laphana, buka ukuthi ukhupha kanjani laphana noJeva's Mniki. Hey madoda, le performance laphana irekhode uBhanyazile TV2 base yayifaka laphana. Amanye amavidiyo la uBhanyazile anokwenzela abantu angalala ehlenye uBhanyazile esilethela ama-performance amahle kangaka. Hey, ngithi mangibuka into kanjena ngizwe ngiphatheka kabi, ngizwe ngibabuhlungu emoyeni, ngoba hey uSminoff awekho amathuluzi angenawo, akukho okushodayo. Iyodwa nje into eyenzeka kwaba nje ukuthi abheke eceleni ebese izinto ziyamosheka. uSminoff wacula noMthandeni kwenye ingoma ethi umubi kamnandi. Enye ingoma le uMthandeni enza ngayo umlando laphana kule album leyana enengoma ethi iParis. Enye ingoma le eyakwazi ukuthi uSminoff introduce officially kuma Red Nation, amemukela izandla ezimhlophe. Wenza imangaliso uSminoff ngeRush Hour after that oku 2024. So uSminoff, he was destined for the greatness, ukuthi ahlala phana phezulu esicongweni. Omenzi, omzukulu, olimit, bonke labo bantu laba bebengebe nayo ichance labanayo namhlanje. Ofeza, otencane beyithola ichance le eyathola uSminoff. uSminoff ukhaphethe wakhe wasodlaliwe. Ukuthi what happened, I don't know. Album yakhe ya last year enengoma ethi Nazareth, one of the great songs ezikule album. Yagcina yenza kahle, yagcina futhi kuthuleka. So kuningi izinto ezenzeka emculweni kaSminoff. IB Records iverse or ihook yakhe uSminoff, it makes sense. Angeke uzuyitshena ukuthi umaskandi the way angena kahle kamnandi ngakhona kuleya ngoma. So tools are there ukuthi akhande noma yena efuna ukuyikhanda ikhona uSminoff. Unfortunately sekunabaculi abanjengofeza asebekhuphukile abanjengomzukulu. Umzukulu uyababa akathinteki, onto encane hayi ethi bebangaka awuyiphumuze. Umenze album yakhe sisesiguge, yabona ngempela ngeke usenza lutho lapha. Kodwa nje bekubheka nje impilo kaSminoff, ngisahle ngeze ukuthi siyodibana ngokuzayo.